Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ukubaluleka kokukhuleka. Nomkhuleko engifuna siubukeni kancane namhlanje, ukukhuleka ilithani. Ilithani lumkhuleko wokunxusa. Lumkhuleko obhekiswe kuNkulunkulu somandla. Umkhuleko ocelwa ngoJesu Kristo kumoya ocwebileyo. Umkhuleko ocelwa ngeinzuzelo zika Maria indlovukazi yezulu. Kuwo wonke amalithani kunomkhuleko esiqala ngawo. Nkosi sihawukele. La sicela khona uNkulunkulu ukuba asihawukele, asihlanze izono zethu. Ngoba sisuke sisondela ebukhoneni bukaNkulunkulu. Sisuke sisondela la uNkulunkulu engcwele khona. Sizibuza ukuthi okungcolile nokungekuhle kungasondela yini ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ingakho ke siya kuNkulunkulu okokuqala siyocela uxolo. Balekile inkonzo yokuzehlisa. Inkonzo yokucela ukuvikelwa uNkulunkulu. Inkonzo yokucela ukuxolelwa uNkulunkulu. Siyasithi masisiqedile ke ukukhuleka uNkosi sihawukele, Kristo sihawukele, Nkosi silalele. Nkosi silalele ngomusa. Siyamcela uNkulunkulu ukuthi akubo yena owulalelayo lomkhuleko. Kodwa ibandla ngendlela eliveza ngalo ubuhlakali nokujula kwalo. Awubuke ukuba likhuluma lithini. Lithi uNkulunkulu yise wasezulwini. uNkulunkulu ndodana msindisi womhlaba. uNkulunkulu moya ocwebileyo. Buthathu obucwebileyo wena oNkulunkulu munye. Thandwa zami ilithani liya kubuthathu obucwebileyo bukaNkulunkulu. Ubizwa ngezigaba zakhe zonke. Waziwa njengoyise, indodana, umoya ocwebileyo. Kodwa ke futhi kube khona into engiyithandayo nengiyihlonipha kakhulu ukuthi angikwazi ukuya kuNkulunkulu mina muntu kazana ngingaceli uMaria indlovukazi yezulu. Ingakho ilithani uzolizwa lithi Maria ocwebileyo, mzali ocwebileyo kaNkulunkulu. Sicela kubo yena osinxuselayo, osicelelayo kuNkulunkulu. Namhlanje ngifisa ukuba sithi ukubuka kancane uMaria indlovukazi yezulu. Khona izinto noma amagama ibandla elimnikeza wona uMaria engiwabona abalekile ukuba sithi ukuwabheka. Lithi nina kaKristo, umzali kaNkulunkulu uqobo lwakhe. Uyazi ngimbuka uMaria njengoma ukuthi uma kukhona into embi engiyenzile, ngiyakwazi ukuya kumama ngithi mawami ngiyaxolisa. Angenza umzekeliso nje, angithi mhlambe ngixabene nomngani wami noma asikhulumisani noma khona inkinga ekhona. Mina ngokwami ngiyazama ukuba ngilungise noma nawe uyazama ukuba ayilungise, kodwa siyahluleka. Kodwa uma sengenelela umuntu omdala akavamisile ukuthatha inhlangothi, kodwa umuntu omdala umela iqiniso. Mase ngithi ma ngicela uyongicelela uxolo, angikhulumanga kahle. Ngicela uyongicelela uxolo, ngiyesaba. Ngicela uyongicelela uxolo, usibanibani akafuni sihlale phansi sikhulume. uMaria ngimbona eyidlala le ndima aze ayidlale nala uJesu evangelini lika Johannes esahluko sesibili ivesi lesihlanu uma ethi uMaria yenzani noma yini angicela yona. Evangelini lika Johannes futhi isahluko seshumi nesishaka lolunye ivesi ka17 kuya kwivesi ka20 uma ezothi uJesu mame nansi ndodana nangu unyoko. Ngimbuka uMaria ewunina kaJesu, kodwa futhi ngimbuka uMaria ewuma wami engizala, engenzela okuhle ngaso sonke isikhathi. Umnina webandla. uMaria uyamthanda uJesu. uMaria uyalithanda ibandla likaNkulunkulu.
kubalekile kumina ukuba ngigcizelele uma ngithi ungunina webandla. Akusiye unina wamakatholika nje kuphela, akusiye unina wamaKristo nje kuphela, ungunina wesizwe sonke, ngoba sonke siphuma kuNkulunkulu. Akaze kuzwakale naphakade ukuthi ukhona owake wadelwa nguwe, ebalekela kuwe inqaba yethu, encenga ukuba umphuthume, enxusa ukuba umkhulekele. uMaria uza kuthina njengomzali, siya kuyena njengabantwana. Uma ke esilahla yena, uba nomunye uyakusicosha, kodwa ngiyazi, nginesiqinisekiso akasoze asilahla uMaria, ngoba uJesu kwayena uqobo lwakhe akasoze asilahla. Okunye engikuthandayo kuthiwa unina wegrasiya likaNkulunkulu. Liyini igrasiya? Igrasiya isipho sikaNkulunkulu asinikeza abantu. Usinikeza lesi sipho thina uqobo lwethu asisifanele. Usinikeza lesi sipho, akukho esikwenzile okukhombisa ukuthi sinalo ilungelo lokuba siclaime, sinalo ilungelo lokuba sambe siyosifuna lesipho. Kodwa usinikeza lesipho ngoba siyasidinga empilweni zethu. Usinikeza leli grasiya ngoba leli grasiya ilona elisizayo ukuba siqhubekele phambili. Ngiyathanda indlela abizwa ngayo uMaria, kuthiwa nina ongoniwanga, nina ongenasici. uMaria akahlangananga ngobulili noJosefa. uMaria wasigcina kukho konke. Noma esethole uJesu, ngikhumbula nje evangelini likaLukas, uma ingelosi ithi uzawukhulelwa uzale indodana, uthi uMaria kuzakwenzeka kanjani lokhu indoda ngingayazi. Evangelini likaMateyu, uJosefa lithi izwi likaNkulunkulu wayefuna ukumshiya uMaria ngasese, ngoba wayazi kahle kamhlophe ukuthi akamthintanga. Yazi, ngiyamthanda uMaria, ngimthanda ubungcwele bakhe, ngithanda ukulunga kwakhe. Kodwa yazi, uMaria umuntu ohlukile ngendlela eyisimanga, ngoba omunye ubengathi yena ungcwele, akayihlanganisi nabantu ababi, akayihlanganisi nabantu abayizoni, akayihlanganisi nabantu abangalungileyo. Kodwa ngimbona uMaria enothando olujulileyo, ngimbona uMaria enomnako, ngimbona uMaria ekhathaza ngathi. Uyazi, ngimbuka uMaria egijima eyosibheka, esigeza amanxeba, egijima eyosihlenga, eyosula izinyembezi. Kwesinye isikhathi siyayibuza ukuthi bengubani mina Nkosi, nomuzi wakithi ubuyini ukuba wena Nkulunkulu Somandla ungawubheka ngomusa ongaka. Kwesinye isikhathi siyayibuza ukuthi kahle kahle ngimfanele yini mina uNkulunkulu. I feel so unworthy, ngizibona ngafanele, ngizibona ngingcolile, ngizibona uNkulunkulu esengilahlile. Kodwa uMaria ngimbona esondela njalo ezosiza, ezosinikeza igrasiya likaNkulunkulu. Okunye engikuthandayo, uMaria ubizwa ngevirigo elinamandla. uMaria unamandla ababazekayo, unamandla engiwathandayo. Amandla akhe akusiwo amandla okudibhiza, akusiwo amandla okubulala, akusiwo amandla okudicelela phansi, kodwa amandla okwakha. Uyazi, uMaria unginika inselelo njengomuntu ukuthi uma ngihlangana nomunye umuntu, ngiyakwazi yini ukumakha, ngiyakwazi yini ukumgqugquzela, ngiyakwazi yini ukumkhuthaza, ngiyakwazi yini ukubona okuhle empilweni yakhe. Uma sengikubona lokho okuhle empilweni yakhe, noma ngathiwa mhlambe kuvinjwe ubumnyama, buvinjwe isono, buvinjwe impakamo, buvinjwe noma hlobo luni lezinto, ngiyakwazi yini ukusula ububi
ngifinyelele kokuhle? Ngiyakwazi yini ukubalekela okubi ngikhuthaze okuhle? Okunye engikuthandayo liverigo elithembekayo. Ngibonga amandla okuthembeka kukaMaria, the faithfulness kaMaria. Ukuthembeka kukaMaria kufuna ukuthi kumina la ngiduka khona uzongifuna, la ngilahleka khona uzongihlenga, la ngingasabonakali khona uzongibheka azangithole. Uyazi siyafika isikhathi empilweni la umuntu elahlekelwa khona yithemba, la umuntu ezibuza khona ukuthi ngisukumeleni, ngivukeleni embhedeni, ngizameleni. Kodwa uMaria ngimbona njengoma, njengenkosikazi, njengomzali. Uthi angisoze ngamlahla umntanami, uthi angisoze ngadikibala, uthi angisoze ngakushiya. Engathi uNkulunkulu uSomandla ngaba nathi, engathi indlovukazi yezulu ingasiphilisa, engathi uNkulunkulu angasinikeza amandla negrasiya elivela kuyena. Kunina nonke enikhathazekileyo, enisindwayo, thathani amandla negrasiya likaNkulunkulu ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Siyabonga, uNkulunkulu anibusise njalo.